Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fake's channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngiyayikhuluma ngama TV shows. Osaziwayo laba abavela khona ngama TV shows ahlukahlukene. Kodwa esengikhulume ngayo kaningi Uthando Nesthembu, Izingane Zesthembu, uButloyiso noButzayi. Lawa amanye kama TV shows we guys, mina ngiyazi indaba yesikhathi nami. Nje kuyanqaba okwe-TV season 7 njengoba uphele sengikhohlwe ukuthi uphele ngiphi inyanga kodwa uqale ngoJanuary. Imanga ubuka manje ngubuka futhi ngizathe break kodwa ke ngoba sesijwayele ukuthi sikhuluma ngothando nesithembu ngizozama ukuthi nje kuphela u2024 sesixoxile ngawo ngoba into engiyenza mina siyaxoxa. Nayi ke imaths kababa Mseleku. Uma futhi kuzokwenzeka uhlangane naleya video leya elobe nama-views yaphezulu ekhuluma ngokuthi ubuhlakani bababa Mseleku kwasengena indaba yokuthwala kwasengena indaba ye-thanksma. Uma ungalalelanga mhlambe wabamba nje amagama ambalwa bengikhuluma ngokuthi uMseleku ubeyazi ukuthi wazile kuqala yena ukuthi ku-TV show yakhe kuzovuka inkulumo enjani. Waseba nendlela yakhe ukuthi lezi inkulumo uzozi-addressa ngaluphi uhlobo kwi-TV show. Kimina-ke leyo nto isho ubuhlakani because i-TV show ithi iqala useyazi already ukuthi kuzoba nama-comment amaningi athi and masevela lawo ma-comment uzowaphendula ngale ndlela because la ma-comment avela kubantu ababuka i-TV show yakhe okuthando nesithembu ivela kuma-supporters avela lapha ngoMzansi Magic ku-TV show. Nansi-ke enye imaths. Niyakhumbula ubaba Mseleku evale uMacele umayeni uMangwabe Makhumalo le episode abathengela kuyona izimoto kanye yatrenda-ke leya episode. Le episode ithini? Kobukile ubaba Mseleku unamandla, imali khona ukwazi ukujabulisa amakhosikazi akhe kanje because sawabona amakhosikazi ihippie ejabulelana izimoto. Kodwa futhi komunye usisi-ke ohalayo ngoba ubaba Mseleku ufuna unumber 5. Usisi ongaphandle uhalayo uthi hey nami mangangena lapha ngaphila kahle. Ilo sisi lo sekuthiwa uMseleku mayesethi ukubona mina akukho mahhala ku-5,000 kodwa mawungibona-ke ngizocabanga ukuthi uzoba unumber 5 noma ngeke ube unumber 5 ngoba leyo ukuthi ngempela niyayikholwa 100% ukuthi ubaba Mseleku wayefuna unumber 5 kuleya dina ntontoni. Hayi. Kodwa ubaba Mseleku wazi ukuthi ngoba omayeni noma Ngwabe noma Khumalo noma Cele behappy ngalezi imoto ukhona usisi ophandle obuka le TV show ahalele ngoba ngithi asifani. Yilana ke sekwenzeka khona mase kuthiwa indaba ka number 5 bani dina ukhokha 5,000 uzohlala nobaba Mseleku. Ubaba Mseleku kahle ushola ukuthi ukuba naye nesikhathi ewusomabhizinisi ebusy angeke kube mahala that day. La ebizwa khona ewusomabhizinisi kuncisheke isikhathi somndeni wakhe ngeke abize endaweni ethile efikele mahala kodwa kufanele kube ne-approach enhle ngoba ngempela webodade mina ngifisa nivele kancane ngesithi kunilungu zamase siyanjaji ukuthi nakho ku-5,000 niyobuka ubaba Mseleku emehlweni ofike namakhosikazi akhe awu4 ku-TV ayikhethele yena. Siyadlula-ke lapho. Angithi-ke njengoba sekuvela imoto eziwu4 uMseleku unjani? Unamandla. Unjani? Okusho ukuthi ubaba othatha isithembu unemali. Kusho thina-ke esibuka ishow. uMseleku wenze njani? Waqala ukushutha umnakwethu noDulas nabanye yashintsha inkulumo. Uthini uMseleku? Useready uMseleku ukuthi makufika umnakwethu kuzoba nemibuzo yokuthi kodwa abanayo imali. Why befuna umnakwethu benga-afford? Sekuneyinkulumo evela kubaba uMseleku ethi phela yena wayenesifiso sokujabulisa amakhosikazi akhe kanje and yena usebenze kanzima ukufika la. Kodwa ngoba ela akusho ukuthi ngoba nakho enemali use-discourage abanye abafisa isithembu ukuthi-ke sekufanele nabo befike sebeney'zumbulo. Iyaphi-ke le nkulumo? Mase sibuka umnakwethu
noDulasi, noQondanisa, nabanye ngoba ngibakhumbula amagama abo, sekuvela ama-comment ukuthi Mseleku uyenza kanjani lento yokusiza obhuti abanganayo imali ethi bakhe isithembu kodwa. Usephendulile. Uthe yena uya-afforda futhi yena usebenze kanzima futhi vele into bekuyiphupho lakho ukuthi ngelinye ilanga uyokwazi ukujabulisa amakhosikazi akhe ngalolu hlobo. Kodwa into eyenziwe uyena ewumseleku o-affordayo akusho ukuthi ngeke amsize omunye. Uyabona? Sifika lapha kumnakwethu sesifika nokuthi kodwa oqondanisa imali asiyiboni kahle. Hhayi kabi kobhuti. Kodwa labo Dulasi into yabo asiyizwa. Nephakethe nje aliqumbile. Seyabadifenda kuMseleku. Kodwa udifenda bani kuqala? Yena. Ngoba ishow idriver bani? Umseleku. Bengilobu ngithi nje njabathi lobo siyibamba kancane ukuthi ngibekele lo yabhuti omalume okhuluma lapha ethi uMseleku uhlakaniphe ethi he is very intelligent ngathi hayibo sabuyela emuva. Mase ngibuyela emuva ngifuna ukwazi ukuthi Uthando Nesthembu uhleli kanjani ku-TV nomnakwethu. Mase kufika umnakwethu osufika nobhuti esithi hayibo ubaba uMseleku useshilo ukuthi abantu abangabuki ngeso lakhe noma efundisa yena usebenze kanzima ukufika lapha. Okusho ukuthi nabasizayo abanye bengasebenza befike lapha kodwa akashongo ukuthi ozothatha isithembu ngoba enemali. Kodwa hamba ubuke useason 1. Useason 1 washo wathi abathatha isithembu abasuthayo. Kuthe sekula esethenge khona iy'moto sekufika iy'nkulumo ey'ningi kanti useshutha umnakwethu. Mayeshutha umnakwethu uza nobhuti esibuza imibuzo ukuthi kanti bafuna isithembu sani engakayilungisi yena kuqala. Yena kuqala omunye nje usezwa kuthiwa ulotsholelwe khona lapha kumnakwethu angazi ukuthi yena manje masibuya le mbuza ngithi uzoshaya kuMseleku. Ngoba phela uMseleku kusho ukuthi uyi-role model yalabo bhuti. Maye role model yabo pho ubafaka kanjani lapha yabengaqualify. Usethi kuMseleku ayihambi kanjalo le ndaba. Ingezinto ezihlukahlukene. Isithembu silapha isithembu silapha so kusho ukuthi nalo ongenayo imali enezifiso ezithile mhlawumbe ngesithembu kuyinto enjani uyaqualify. Ilapho uMseleku sehleli lapha kumnakwethu ehamba noDulasi siyibuze ke imibuzo kodwa lo bethi nginiphendulile. Thina sesibambe useason 1 ukuthi hayibo wathi nje abasuthayo. Sebuye wathini akusho ukuthi makusutha yena usevalela omunye ukuthi akayingayizami lempilo. Sizoqhubeka ke guys enye into engibhekene nayo kulezi insuku ngicabanga ukuthi yabo mawugowa mhlawumbe nendlela okhuluma ngayo inomgowo phakathi because ngithola ama-comment nje kanti uthini ukhuluma ngani kusho ukuthi angizwakali. Hayibo kodwa guys yazi ukuthi mina ngibona ngani i-comment yakho ngiyakwazi ukuyibona ukuthi i-video uyibambe ekugcineni. I-comment yakho ngiyakwazi futhi ukuyibona ukuthi uyibambe phakathi nendawo. I-comment yakho ngiyakwazi ukuthi ngiyibone ukuthi uyibambe ekuqaleni ngoba lento engiyikhulumile kwi-video ngiyayazi ngizoyikhumbula. Kodwa uma i-comment isihlukile isho okunye njengahlangene ne-video nami ngisale ngidideke njengawe dadeni. Kungenzeka ngempela ukuthi indlela engikhuluma ngayo isiphithiphithi iyadidana. Kodwa kufanele kube khona indawo ebambileke ukuze ngiphendule leyo oyibambile kwaba ukuthi angizwakalanga kahle. Kodwa manje uma uvele usho enye nje into engahlangene ne-video nami ngisala ngididekile. Ngibe nokuthi hawu i-video awilalelanga kodwa usufuna ngikuphendule futhi. Ngikuphendulelane ngikuphendulela ukuthi i-video awilalele. Kokunye ngithi hawu mhlawumbe ivoice yami iyamcika ngoba phela kuyenzeka lokho. Ivoice yami iyamcika wavele wathi-ke angiphumi ukuthi uthini angicomment. Kodwa manje ukhomenta ngani? Ngento engayishongo, ngento engayibalile ku-video isivela lapho. Ngoba sithando sami lama video engiyenzayo ngiyazi ukuthi kokunye kunombuzo phakathi nendawo, kokunye kunombuzo ngasekugcineni. Mhlawumbe mawubambe iphathi ade ngihleka kuyo ngiyazi ukuthi bengihleka kuphi. Kodwa mase kuvele ngasaveli lutho nje. Awuthi ngikwenzele isibonelo into engishoyo. Kune video engayenza ngoMakhumalo
kukhona ababheka umzimba wakhe kwabantu besifazane. Ngathi mina mawumuntu wesifazane manje, njengoba nje sifundiseka ngezinto eziningi, awukwazi ukubuka umunye wesifazane masuthi wena ukhulelwe. Leyo nto leyo ayinhle, ayifuneki. Noma ngabe khona izinto ezisolayo, linda kusho yena. Noma ngabe kuthiwa usaziwayo umthanda kakhulu, mlinde. Okungenani maseshilo kuma uthi wena bengisola, akusiyo indawo yakho. Uyayizwa leyo nto? Ngakhuluma nange-body shaming, ngakhuluma nakho lokhu ukuthi asifundeni ukuthi sibalinde kwenye into, sithole ngaye ethi nakho kwenzakalayo, mase kuma-ke sithi-ke hey bengikusola kuleya picture. Hhayi uvele usukeleke nje ngoba lokho akukuhle. Ngabala. Yazi ukuthi ngathola ama-comment athini? Halala, congratulations, halala. Ngase ngazi ukuthi abakaze beyilalele yonke into engiyisho kuleya video. Kodwa umsuka waleya video yilaba ababehlangana kwi-comment ethi, hawu, ngase ngajabula, hawu, leyo nto leyo kithina kwi-age group yethu isifana nokuphapha ngoba sichazelwa kaningi thina. Ayifani nakogogo nakoma nako-anti. O-anti bebenendlela yabo yokubuka izinto. Sina sesitsheliwe ukuthi u-1, 2 no-3 u-wrong. Uma usutsheliwe phela ukuthi u-1, 2 no-3 u-wrong, yini enzima ukuthi uthule? Yini enzima ukuthi wena uncome ingubo? Wena ufuna ukuyogada ukuthi amabele atheni, isisu sitheni, ubuso butheni? Yini inkinga yakho? Kuleya video leya ngicorrecta leyo nto, si-addressa leyo nto. But awuyilalelanga ki-video. Awuyilalelanga ngoba ungasayilalelanga yila usugijima nohalala. And mina mase ngibona lo halala sengiyazi ukuthi uvele nje wangena kwi-video wase wabhala-ke ofisa ukubhala ukuthi mina ngithini akubalulekanga. Yabona ukuthi into-ke iba njani? Hhayi ukuthi ngiphika imibono ngoba lona owazile ukuthi ngibala i-body shaming, ngibala ukuthi ukuhloniphana, because lento ngaphezu kwenye into ifana nokuthi ukuhloniphana. Funda ukulinda. Noba ngabe u-number 1 fan, linda utshelwe mase ugijima nento otshelwe yona. Hhayi uvele uyikhandele nje. Hhayi futhi ngoba nakho ubona ukuthi abantu ku-social media bayakwenza, nawe usuyakwenza. Ku-wrong. Okuzwile-ke lokho yilo uzofika ethi hey kubi ngempela lo mkhuba usujwayelekile. Siyabantu besifazane asikhuzane. Asicorrecthenini. Enye into uyayijwayela kanti ayikho right. Ngibonile ukuthi lo uyilalela ivideo. Kodwa lo sekhuphuka ngo-congratulations, halala, sengiyabona ukuthi awazi uyilalela indawo. Uyabona? Kuhluke kanjalo. Angilwi-ke kodwa. Angiwathandi lamavidiyo anje. Lamavidiyo lawa vele nje ngikhulume ngize ngiyoqeda ngingahleki kube serious angiwathandi. Ngoba ngathi mina sixoxa nje ngama-TV shows ngoba sisuke siyichithele isizungu ngawo. Kodwa mase kuyindawo yokuthi siyafundisana izinto ezithile, siyafundisana. Manje mase ngizoba serious ukuthi niyangiphoqa phela ukuthi ngibe serious. I-comment section engilandayo-ke ingiqoqa. Kade mina ngithi ngikhetha ukuyihliphizela vele comment section ithi hey buya-ke manje yiba ne-order. Kanti siyixoxela nje ngosaziwayo. By the way guys, ngikhuluma into eziningi nami. Ngiyabonga kakhulu nge-support kodwa Mseleku sengiyanitshela izinto ezifika noThando Nesthembu eziyama-comment oyekhulunywa abantu ngayo uzazi zingakenzeki. Ngaphezu kwalokho uwumbhali. Ingqondo-ke nje yomuntu obhalayo iy'ncwadi ungayiseshela online ukuthi banjani. Ngisho ingane encane, ingane ebhalayo ingakwazi ukuthi ibe no-10 iminyaka, kodwa uma ufunda uthi hayibo akusiye kumntwana ona-10 obhale lento una-30 lo. Indlela abadalwe ngayo. Indlela abadalwe ngayo ukuthi babuka izinto ngenye indlela. Ababhali kabaningi ngazi kanjalo. Banento ukuthi wena uyibuka la yena ayibuke kude. Sithi 2024 yena afike ku-2027. Ithi into sifika kade ibonile.
Baphiwe kanjalo kababhali iningi labo ngisho nezingane. Yisiphiwo sabo kufana nje nembongi. Imbongi ayibuki njengami. Kufana nayo futhi i-artist. I-artist laba abaculayo akabuki njengami. Unemizwa yesu sonke singekho eduze kwakhe. Ngoba leya nto ezomngenisa e-studio acule eyesu sonke. Kodwa sibamba umculo kuyena eyedwa. Kodwa usenama-emotions ethu sonke, usenemizwa yethu sonke. Yiphiwo zabantu ngokuhlukana kwazo. Kuleya video nje nkosami ngasi maniphindela kuyona niphinde niyizwe. Ngangincoma ubuhlakani. Ubuhlakani bani? Umseleku uyazi ukuthi uThanksma uzofika ney'nkulumo kodwa yena uzositshela ukuthi uThanksma umayelana nani. Bye bye.